South Africa laba seNatal laba kwaZulu Natal local lena nje local artist le. Ngibingelele ngiphinde nginamukele nonke bathanda umculo maskandi kule channel ke inilethela udaba olhanga kameli njengoba naziyo ukuthi ke umthandeni ke umfo wamanqele wagadlwa ke egadlwa nguye ke uSnoop Dogg lapha na ke insizwa ke yale ngaphesheya ke kolwandle ifake le video lapha ke umthandeni ewakhona ke sekubonakala ngathi ke ilihlaya lapha na ke umthandeni ke elomfo eposte khona lapha na ke ku Instagram le video yakhe ke umthandeni ke usephinde ke naye wabuyisa ke induku ephendula ke yena ke uSnoop Dogg insizwa yaphesheya esho ke ukuthi ngempela ke uyagadla yini noma ke uyankotela ke yena lapha na ke umfo uSnoop Dogg emdala kangaka awuyizole ke naka ke amazubela ke umthandeni esho kanjalo Asayi motorfly kanje uyazakha okay uyazakha lento lena inabo ufazanyana le ithi mina kufanele abaculi base South Africa laba seNatal laba kwaZulu Natal local lena nje local artist le laba njalo abajika khona lapha kokophe emsinga kokophe emsinga nasemajuba bekoteleka ngaka uthola umuntu ethuka mina from track 1 till track 14 uthuka mina album yonke mase kukotela ngisho Snoop Dogg ekakotela Snoop Dogg ufuna udumo ngami uzikudeke mina ngisazi noma uthola sengikhala labantu laba ngempela mina ngithola sengikhala manje Snoop Dogg bafuna udumo ngami ufuna udumo ngengane Bobby, don't fail on a bank. You okay? Oh my goodness. Well, okay, Bobby, don't fail on a bank. You okay? Oh my goodness. Well, okay, Bobby, don't fail on a bank.